guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amaba Nzonzo TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 0, Orlando Pirates 3. I'm joined by Umbongoto. I'm here, Pintwana. You remember Arena Saturday? Yes. Nitenguwe. Utheni mama ngikhumbula. If Chiefs yongidla ngiyenzani? Ngiyodli poison ngifi. Yes. So I want to thank my coach. Yes. To save my life. Yes. You understand? Yes. So ngithakubhebe endlini mangisuka. Siyowina. Ungawari. Sisigcina itansi Stibo last week Wednesday. Emadoda. So umremi umsevile. So ngizomenzela umsebenzi umremi. Ngizokushayela ikiss leli la kaMremi. La police. La Gamahob. Next month is my birthday at 23 March. My friends give me t-shirt for in advance. Yes. Thank you Fifi for this t-shirt. Yeah. Ngiyabonga mngani wami. Yeah. Ngiyabonga uthi uhlala ngibona kuma fans wethu. Wangenzela i-t-shirt. Ngiyabonga Stibo. So let's Stibo. Bonke amabhakaniya ngimbokodo mangihambe estradini bonke abantwana mbokodo ngahlala phansi ngathi yini into engizoyenza for ukujabulisa abantwana mangihleli phansi kunabantwana Stibo abaswela ama pets mabaye esikolweni abanye baze balove esikolweni ngahlala phansi ezingimbokodo ngathi ngizocela ama donation kuwonke ibhakaniya angithengele lama pets. This pet is only 5 rand. Angithumele Stibo. If contact time is 076 511 0904. Singicela nama Queens wase eMalahleni extension branch. Ngifuna ukuhamba zonke izikole zase eMalahleni. Ngi-supply abantwana ngalama pets. I'm representing for Orlando Pirates Arena Stibo. Love you.